Hello everyone, welcome to Bambatha Manila. I'm here to update you of what was happening on the city izolo mhla ka-26 March 2026. uNandi ulethele uRebecca esikhafteni ngoba nakhe ufuna bathelelana amanzi njengomamezala nomakoti. Uma embuza uSabelo ukuthi uza kanjani lana uzilethe engozini engaka, wathi nje ayakhululeka sekuphelile ngaye ngifake ushevu kulokhu yakudla. Kanti uyamuza uRebecca wathi ayifuseke lo Jezebel ufuna ukungibulala shememeza abafana bakho wathi bahubheni ize nibabambe nibathelele ningabashiyi bephila bobabili. Babaleka uSabelo noNandi. Lapho Solomon uphatheke kabi ngalana ukuthi uNandi sonke lesikhathi uyazama ukumfonela kodwa lutho ukumthola efonini. Avela angene ku-tracker umethi i-tracker ikhomba ukuthi usemzini kama wakhe. Avela acabanga ukuthi kushuthi uyobona uSabelo isuka lakhe dina kukhanuna wabo Solomon uzasho khona ukuthi ngiyakhona asambeni mntanami uma wakho uyajola manje lapha khona. UZandile ngalalo ufuna ukubela lo mndeni wakachuma wonke uthi abafana bakhe nje ufuna bamtholele ibhomu ezibonakala nokuthi uhlobo lwebhomu elizobashiya bonke benqonqile ngoba nje akafuni ngempela ubona uchuma iphila umdinga efile. Uqhamuka omunye abuza ukuthi kanti userious ngempela ngalento ufuna ukuyenza. Athi nje uZandile uchuma ngimdinga iphila nje. Athi nje into emcika kakhulu ukuthi umndeni wakhe udlale ngezinto zasebukhosini so nje akadingi lutho oluphila lwakhona. uNandi uyaphenika ngoba basemotweni bobabili noSabelo usaba nje ukuthi uSolomuzi uzothini uSolomuzi eqhamuka esemotweni eyodwa noSabelo. Lapho futhi usaba noRebecca ngalana ngoba ufuna ukubabulala. Lapho Sabelo lokhu ethi Nandi drive ubale uyatatazela naye ngapho ngoba ebona uRebecca esandele labafana bakhe. Lapho uRebecca ulokhu ethi phumani lana emotweni phumani. Athi uyashayela uNandi avele ashayisa uRebecca abuze uSabelo ukuthi ngimshayisile yini uRebecca. Lapho Sabelo lokhu ethi Nandi sahamba isikhathi asikho drive nanibaleke. Uma ethi nawe uSolomuzi watatazela kakhulu nakuqala uNandi. Athi uyaphuma emotweni uyakuSolomuzi bamdubula abana bakaRebecca abathuka uSolomuzi efuseke watshela ukuthi bazodubula unkosikazi wakhe. Uma ethi inhlawuma wakhe ulele phansi ulimela asondela abuza ukuthi wenzakaleni. Asho uRebecca ushayise uNandi nesoka lakhe futhi yilona lelabaleka nalo ngoba bathi abafune lutho oluzobahlanganisa nawe. Uthi akafuni ukuphila impilo yakhe bafuna ukuphila impilo yakhe avela ngakukholwa konke lokho uSolomuzi phela uyamazi makuthi akabafiseli lutho oluhle noNandi. Abuze ukuthi manje ulimele kuphi. Asedolweni somsomo ngisukumise ngilimele edolweni ngiphakamise mfana wami. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ugcina notification bell usubscribe nomsho umbono wakho. Ayo.